Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by my brother Kamabanu Phuma kuphi. Usiphakamiso wasithole ngiphuma isikhothi. Ukhala ngani bhuti? Ngikhala kakhulu ngocoach wami. Eyungibulele kakhulu. Yeah. Yabona njengamanje igame ibingasekho nzima. Sure. Bathole red card. Yeah. Batreka ngoBilliard. Yeah. Sino Mbokazi. Yeah. Sino Sibisi. Yeah. Sinomdawu. Yeah. Sinomdiba. Yeah. Different talent. Simakumbokazi, simakuBilliard yedwa. Ndoda. Asikhiphe umdiba, sikhiphe umdawu ngalana, sa-attack ukhona ulento umkwena uzoyilekelela i-defend sa-attack Unsile boy. Silimazile lento ku-defender sikade umuntu oyiwedwa uBilliard bane-red card Uqaqanyisa kakhulu. Mina ngilovile manje emsebenzini ngitshela abantu ukuthi ngiyothatha i-3 point. Ngizothini mina kubantu? Ngizothini mina kubantu? Bazothini abantu? Kodwa-ke next time sizoyinqoba. Thank you bhuti wami.